Asibingelele Samuel, igama nguPastor ngiyithandile New sibe nodaba lwamaphupho. Okubalulekile kufanele ukuthi inamba isenze ebusuku ngo-9 ekuseni kuya 5 ntambama kuphela. Uma ungumlandeli uyafona, awungu-WhatsApp. Sibheka la uMkala Thobani uli greetings Pastor Weningi. Yazi ngiphuphe amaphoyisa efuna kimi isibhamu esingekho emthethweni. Awulalele ngihleli la amaphoyisa ebezofuna isibhamu ekukholwa sikuye and asikho emthethweni. Nake singakusho. One, ngokujwayelekile uma uphupha la amaphoyisa kuwuphawu olubi uma ekuphenya mayelana nesibhamu esingekho emthethweni. Lokhu kusho ukuthi empeleni kungenzeka wena usanda kulanda umuthi omubi ofuna ukuwusebenzisa kodwa okungamele uzingcolise ngawo. Yabo? Ezekiel 18 verse 20 verse 30 isho inkosi uJehova ithi phendukani nibuye ezeqweni zenu zonke ububi bungabi isikhubekiso senu. So uyekele lowo muthi ozama ukuwulanda wena. Lo muthi owulandile uyeke. Okay. Omunye angayibeka kanje. 2 ngokwenkolo uma uphupha amaphoyisa kungawuphawu olubi nje uma ekuphenya ngesibhamu esingekho emthethweni, ngoba lokhu kungasho ukuthi kungenzeka umelwe ukuphenduka usindiswe futhi ulahle izono, ngoba uNkulunkulu akeneme ngoba wena usuqala ukuphatha umuthi omubi futhi usethumeleke ingelosi ukuba ikuhlolisise njengoba wena ulande umuthi omubi onamandla wokulwa okungafanele uwuphathe ngezakho izandla. AmaHubo 91 verse 11 Ngokuba-ke uyakulayeza izingelosi zakhe ngawe zikulondoloze ezindleleni zakho zonke. Kanti uJeremiah 2 verse 21 Mina ngakutshala ungumvini omuhle, imbewu elungileyo yodwa. Uphenduke kanjani waba-ke yigatsha elonakeleyo kimi elomvini wabezizwe na? 3 Ngokwesintu, uma uphupha amaphoyisa uphawu olubi uma ekuphenya ngesibhamu esingekho emthethweni, ngoba lokho kungasho ukuthi kungenzeka ithongo lakho noma amathongo akho awafuni uphathe noma usebenzise lowo muthi onamandla wokulwa nezitha zakho owulandile wena njengamanje. Noma lo muthi owusebenzisa njengamanje iy'dalwa zakho aziwufuni, aziwu-approve njengomuthi o-right ukuthi wena ungawusebenzisa njengamanje. Uma ngukuthi kukhona umuthi owusebenzisayo, noma ngukuthi kukhona umuthi owuhlanganisayo, noma ngukuthi kukhona umuthi owulandile. Siweni phansi nemadolo, sikhuleka kuye uJesu.